Informative, entertaining, and straight to the point. News Avenue, where the truth meets the streets. Shoot, mfethu. Back with the bang igama uSizwe ungakablose and ngibingelele enyangeni yabantu besilisa uJulayo yazi ukuthi inyanga yabantu besilisa ikhona ke neyabantu besifazane siseduze nayo sisemoma sithe asilanda incitha buchopho izoke isichazele ngenyanga yabantu besilisa nangokuphatheka kwabantu besilisa ukuthi baphatheke kanjani angibingelele Pastor Zondo. Yasibingelele baba inkosi ayibosise ukufundwa kwethu. Long time asakwazi. Sesikhona bobuya unyamalale kubantu bakukhumbule. No sikubiza la kwi News Avenue Media. News Avenue. Zondo, don't get it twisted. This is News Avenue. Wherever you go, tell your friends about us. Asiqale lento. Isho ukuthini inyanga yabantu besifazane kwena? Yabesilisa. Yabesilisa. Oh, okay. Mhlambe nje ake siqale ake sizwelane nabantu besilisa kuqala sesakwi introduction. Do you know Blose kunomuntu mfethu ongakaza mbona ubaba wakhe. Kuthi mase kubheda ngifuna ukuzwelana nabantu abasilayile emakhaya. And isiqanjelwa amanga kwathiwa indoda ayikhali. uNkulunkulu wayengakayifaki indoda inyembezi kade akufanele ikhali. Masitshela abantu besifazane hey ubuyibhekisisa indoda engakhali ingozi. Usuyangizwa ke manje ngithi so ake siqale sike sizwelane nje nabantu besilisa ukuthi hey kwathiwa indoda angazi mena tigers asona ama tiger uNkulunkulu akalenzi iphutha mefaka inyembezi endodeni kufanele inyembezi ziphume endodeni ake ngiqalela njengoba ngikhuluma nginendoda engakazi imbona ubaba ukuthi mase kubheda ithi ukuba ikhehla likhona yabo so kunendoda ebona abanye abantu mfethu beswenka behamba ngeimoto yona the clock is against yona ngiyabe ayazi ngempela iqale ihlanganise nani kodwa ake sibonge mfethu inyanga isazoqhubeka yinde sizocibisana samadoda la yikho sizocela bonke abantu besifazane letha umyeni wakho lethi oyakho awukulethi indodana yakho izolalela ubloso uzositshela ukuthi masiqeda la nizobuyena isithole nesizobe sikhona ake siqale kwi definition ke la ukuthi sitela wonke ke manje umuntu wesilisa ofuna ukuphumelela alalelisise kahle ke manje uyihindu uyinazaretha uyiChristian awukholwa asinandaba ukuthi unjani sizokhuluma nomuntu nje wesilisa Blose kunomehlo phakathi kwesilisa nendoda there is a difference between umuntu wesilisa nendoda mawusufuna ukuphumelela kufuna ukugraduate usuke kube nomuntu wesilisa ube indoda sonke masizalwa bhuti sabantu besilisa few abamadoda ayikho indoda esha umuntu wesifazane umuntu wesilisa esha umuntu wesifazane lamadoda labantu abagcwele lapha emajele awekho amadoda agcwele abantu besilisa ake sinikezane idefinition esoyibeka ku standard grade ilingana nawo wonke umuntu olalele la yini umuntu wesilisa ngicela uyibambe ngoba ngizokukhomba usho phela nguthisha namhlanje umuntu wesilisa indoda enama break ebreakayo yini indoda indoda umuntu wesilisa okwazi ukubreaka onama break yini umuntu wesilisa indoda engenawo am break angiphinde futhi again yini indoda umuntu wesilisa onama break yini umuntu wesilisa indoda enga break engenama break uyizwela ngithi i-paradox lento uyayizwa ithini yini uzalwe umuntu wesilisa uyakhula manje uyagraduate njoba sibizwe iNews Avenue ukuthi asikhulume namadoda sizofaka ni break fluid ukuthi ngizothi eNingizimu Afrika makulalela iParliament uma ngingaqiniswa ama break emadodeni uzozwe gcineni yini indoda umuntu wesilisa onama break yini umuntu wesilisa indoda engenawo ama break ngisho ukuthini na ukubona imali eoffice ungena uthi uyangena komuntu uyakuyona mfethe yakho umuntu wesilisa yabona uthi uyayibheka kube kathi kulo music uthi gangan akuhlekwa mfethu active kube ngathi kuno music ukuthi gangan uthi uyayibuka umuntu umentshontsha ke yale umuntu umentshontsha uyinqaba uqalaza ka right aqalaze ka left ake umuntu akakho umuntu oqalaza phezulu uthi uNkulunkulu uyangibona yabona uma azahlehla ithathe uhluleke ukubreaka
abrekiswa ukuthi akusiyo sonke siyayithanda imali kodwa indoda iyabreka ithi noma ngiyifuna kodwa kuyona yami yabona kama break Yeah. kodwa lo wahluleka ukubhreka wayithatha yamthatha iveni yamaphoyisa u-auto right ubabo right ubhutone eyingane mhlambe oyesontweni mfethu ohloniphekile ungizwe kahle ohloniphekile lapha ejele ngithuka isimanga ngiye ngenza into ekuthiwa iVOC Westville Victim Offender Dialogue siyoxoxa as samba kanje lapha ejele mhlambe sino 6% wegebengu lapha khona uprincipal khona uthisha khona udokotela khona obaba abathembekile khona abafundisi lapha khona abantu abashumayelayo omani uthuke uthi hayi uhluleka ukubhreka ubona imali engayona yakhe gangan wayithatha ubona imoto akuyona yakho nami nginemoto engiyibonela engayihalela eyile moto ngazibamba akuyona yami usazokubona intombazane egqoke isketi lezi kuthiwa okwarathu sketi emfishane engaka ishayithathula ayithi yabona sonke sabantu besilisa mawubona umuntu wesifazane kunento yenzakalayo unless phela ugula yabona kunento yenzakalayo ukwazi ukwamukela uno as an answer kodwa uma umuntu wesilisa ithi intombazane inqaba usuyibamba ngenkani sekuqhamuka into ethi rape yini rape umuntu wesilisa oqhamukile engenama break wabamba umuntu wesifazane ngenkani yini indoda umuntu wesilisa obona umuntu wesifazane wanqaba umuntu wesifazane wathatha unoise and answer ama break body sonke nje into esihlukanisayo ama break ngizo ake ngixoxe la mfethu abantu besifazane iningi labantu besifazane bayidelelela nje imvela khosathana kodimoni uma engadeleli umuntu wesifazane sebegula kunenkinga nayo frustration stress kuningi umuntu wesifazane anqena ukuthi ngishaye phela uma ungenama break uyithela impama adonsa cellphone athi ngizokubizela abangangawe usebiza amaphoyisa uyena othi ngishaye phela kodwa mu indoda uyabreka uthi umuntu wesifazana akabekwe isandla usumzwela kodwa uthene oqala ngishaye phela mawungenama break umuntu wesilisa udedela impama bese ethatha iselfone athi ngisayokubizela abafana nawe ujikelweleni evenini uhlulwe ama break wahluleka ukuzibamba mfethu so ilento ke yokuqala masaqala nje ngicela mawulalelela umfana wakhe ingane yakho umfana isakhula ina 13 ina 14 ina 15 16 years ulalelela isithando sakho ulalelela yonke into yokuqala le ngisayibeka into yokuqala akube ne definition as graduate khula ekubeni umuntu wesilisa ube indoda inebhadi umuntu wesifazane oshelwe wavuma umuntu wesilisa wanebhadi kakhulu wakulobola wanamanzi amnyama wakushada Mengase ngibuze zonke ukuthi umuntu wesilisa umuntu ongakanani in terms of the age indoda umuntu ongakanani in terms of the age yes ake ngicacise lokho mfethu ngicela uma ngikhuluma ungiquestion yeso ngoba uyangiprovoke singayenzi isonto la kumfundisi ngiyabingelela abangcwele eJargen Mark principle yabo ungenelela ungiquestion okay kunendoda ena 15 years indoda enemnyaka ena 15 years kunomuntu wesilisa ona 50 years umuntu wesilisa njengabe sonke sizalwa sabantu besilisa sisabantu besilisa but kunendoda esina 15 years indoda le kuze kushuma wayo athi ngisela indoda la ebona igceke engizela indoda la ebona kade ichukuluzwe uba yangalo thiwa mfana wakasibani uyindoda una 15 khona lapha odelela into yakazibona una 50 years imali akayibheki iwashing yabantu akayibheki imoto akazibheki usecaleni le rape uhluleka ukuyibamba ngizama ukuphendula ukuthi ayinayi age awubuki age kunezinto oyibonayo sisazoke sixoxe deep ke kubantu besifazana ukuthi iziphi izinto uthi mawudatewa sisesingena kuyi-reality ekufune kuyibheke musukuloku unxafuza ipizza uzongambheki lo muntu lo hleli naye izi uyongikhumbuza eze amasonto ehamba ngoba sisazojala kulesihloko senyanga yonke mfethu kodwa nje ngicela sike sikhule la wonke amadoda bese mfethu amadoda ke engisiza la musufuna ukuba blessed uyindoda ke ake asike siye kulawa asethe ukukhula aseneyingane
though uma lento uyizwe ibhlungu ungabi no guilt. Kunabantu engizothi mengiyikhuluma angabuza ubhlungu useyilendoda engasenayo isoul. So ke sikhulume ngabantu abangenayo isoul. Ube nebhadi ushade nomuntu kanti isoul ayikho. Ngisho angenzani ebhedaya akasakhuzwa yilutho but kune statement engizosisho ke bengisho ukuthi umuntu ozozwa le statement more special amadoda azozwa le statement kube ebhlungu wazi ukuthi it's because uNkulunkulu usakuthanda yikhuzwa ipain khona umuntu ozoyidlulela njenganake. Okay, uma unengane hey man, make sure intaba enkulu iTable Mountain ungayiqwala uzofike ngale kodwa ngeke uzeqe inyembezi zengane yakho ongayondli. Phinde futhi ayo iphinde zona oyiphinde ezwa ke ufuna ingene kahle. yes ingene yes awekho amanzi ongeke ubhukude kuona mawusufuna ufikele ngale nentaba ungayinyuka manje ufikele ngale but inyembezi zengane yakho ziyingozi ongathi uhleli namagenge niyayiphuzela niyajabula ubuka ibhola kanti manje intwana yakho ingcosi yakho ngalo izalayo iyakhala ngale. Uma usufuna kulunga izingane kulunge izinto zakho zonke mfethu ake ungakaqale izintweni eziningi. Uma ingane ungayondli usibulale wena. Yini ingane yakho ingane yakho is another you. You've been given an opportunity to start again. Uthi ngizama ukuyibeka yini ingane yakho wena unikezwe elinye ithuba lokuthi uphinde uqale kabusha. Umfana wami uThando mangimbuka mina nginikwe ithuba lokuqala kabusha. Ingane yakho wena unikezwe elinye ithuba lokuphinda uqale kabusha. 2, ingane yakho it's a good investment. Iyokulalisa la ungacabanganga khona. Yokusula inyembezi ongacabanga ukuthi singasulwa uma uinveste kahle. Okay, asiqale lana. Yini ubaba ake size kubaba yini ubaba again kulama definition engilongo wathi kujela nje ukuthi nami ngifundi phela phansi kuyabaleka ikhande elikhulu kuphela ngiyakhohlwa phela ungizwele nawe abe ngiyakhohlwa sengilongo ngibona lokubusiseka kuyabaleka phela nami yini ingane okay yini ubaba iumbrella yini ubaba umbrella yini iumbrella ithi ngifuna amaconsi ashaye mina umbrella kodwa umuntu ongaphansi kwami angawatholi. Yini umzali ubaba umuntu othi amaconsi ashaye mina angashayi ingane yami. Ngiphinde again yini ubaba ethi umbrella yini umbrella umuntu othi amaconsi ngiyi-umbrella awashaye mina angamshayi umuntu ongaphansi kwami. Ubaba umuntu othi ngafunda kabuhlungu angifuni ukubona ingane yami egqoka into edabukile. Sangihlula isikole ngiyavuma. Nginezinto ezingenzeki ngoba ngahlulwa isikole. Ingane yami angisaba ukuyitshela ukuthi ungibona ngane yami kunje. It's because ngashayeka ungasaba ukukhombisa ingane yakhe amanxeba nezinto ezakushaya. Akukona ukuthi ukuyifihlela ingane yakho. Yabo futhi even ubone ukuthi uguliswa izifo owayithola njengokuthi awuyiphethe kahle. Ungafihle engane yakho. Ulokuthi hey manje umakhelwane bathakathi itshela ingane yami usuhleka mfethu. Tshela ingane ukuthi yabonga nyami njoba ungibona ngikanje ngidliwa isifo noma ngeke ngisasibeka ngegama. Ngane yami angikwazanga ukuyiphatha kahle u1 no2 no3 ngoba uyi-umbrella. Mawuyifihlela ingane yakho izokwenza exactly times 10 ngendlela wena owenze ngayo ngoba awubanga iumbrella wathi iconsi elishaye mina angifundi ishaye ingane zami. Ake ngibuzeke zonto because izwakala kahle yona understand. Zikhona yini izimo eingalidele ekutheni ubaba angayondli ingane? Ziningi. Ake sibale zonto mhlambe sibone ukuthi kuyajustifyeka ungondliwa kwengane. Okokuqala ungakhuli. Uma ungayondla ingane ukhulile ukuthi umdala. Uzwele ngitheni? Uma ungayondla ingane ukhulile ukuthi umdala nje.
ukuba mdala bekunama ukuthi circumstances umdala ukuthi bani Ukuthi- yeke ukuthi- singisi ukuthi- no ukuthi yeke angifuni- singisi ama circumstances ayikho into engadala ungayondli ingane yakho angifuni ukuthi Ayikho. Zondo into engingayifuni ukuthi si theorize Bani? understand lento angifuni si A- theorize akho- ngoba sibe practical Ama- uzozo iziphi ingqinamba engaholela ekuthini ubaba angayondli ingane bengenze example sometimes kunama percentages athiza serious Zondo athi abantu eSouth Africa akusetshenzwa nginalo uthando lokuthi ingane ngiyondle but problem ukuyondla ke manje imali le Amasenti. ngoba phela Okay. amasenti angekho No, okay, ke manje. okay. Ngifuna sikonsider Right, ukuthi right, ngaba- okay. Uma amasenti engekho enganeni, iba khona ke wena. Wena udlula imali enganeni. Uma amasenti ungenawo, iba khona wena. Namazwi awawa khona. Ungakhohlwa u99% wabantu abawodokotela, president, the list is endless yabaphumelele. Bathi ubaba wayethi, abasho ukuthi ubaba wakunika malini. Uma imali ingekho amazwi awabe khona ngiyasaba uma imali ingekho nawe ingane ayikuboni nje awekho amazwi wazayo ayidi ingane uyinika imali ngoba ikhona mingekho imali iba khona phela wena ukuyivakashela uzoyibona mfana wami uright uyabona uyinikeza amazwi inika amazwi uma imali ingekho munge kuyinike imali ungekuyinikeze amazwi uyilento engiyishoya awukhulile kodwa zonke singavumelana ukuthi ayikho into engayidinga imali bani njani ayikho into engayidinga uthe ayikho yabona imali uthe ayikho angithi mhlawumbe benguqedela mina ake ngikhulume ngami imali ekhokho umaka okuhle nothando inkulu kunemali ekhishwa yimina kodwa amazwi ashiwe yimina makhulu kunasho umaka okuhle angihlali naye uzweli ukungabi namali akuyona excuse mayingekho uzwela ngithi ngiyasaba mayikhona uthi ayikho kodwa ekabi yikhona uyabonakala iluzi izinyakazi yithi musuyibhema iluzi but ingane ayidlile iteko ligqokile ngiyasaba mali njalo ngiyambo nakhona izingane zethu ezino 14 15 fanele ngabe sezikhulisiwe ukuthi ungamithisi kanti uyazi isenta lekho uyayibona lento bekufanele ihlehle iqalwe ekuqaleni ngoba manje mawusuzwakala uthi imali ayikho angazi bathi kulona lo daba labantu besilisa zona abantu besilisa isikhathi esiningi bebehlukumezekile because kuyayithatha ngathi GBV into nje ayibhekeleni nabantu besilisa abahlukumeza abantu besifazane umuntu wesilisa umela behave kanjani beyithola ukuthi ebudlelwaneni nomuntu onobudlelwano naye uhlukumezekile zonke angifuni ukuba mude but uhlukumezekile uya lo muntu epolice station ayobika ukuthi nginenkinga endlini ngiyashawa mina aphenduka ijoke la aya khona ema police station inyanga yabantu besifazane yabantu besilisa le sithini umuntu okuleso simo njengabe sikhuluma ilento mfethu umthandazo oqala kufanele kuthandazwe umuntu wesilisa oyindoda uqala nje ukuthi inkosi ngicela ungizwanise nomngane oright awungipha unganginika umsebenzi ungakanginika imali Nkosi awunginika umngane oright simphumele abantu ezizwana nabo ukuswela imali uthi ucheck iselfoni yakho la uqale ko A ubheka abantu nje abangakusiza uzofika ku Z hawu selisephelile amagama yabo into yokuqala iba ake ngithi angithathe ngami ngangashuthwa ngevideo mina masingena kwi real life zonke survive kanjani kungisizile nokuthi bekukhona abantu umuntu nje Triple S was there angithi uyezwa khona amagenga u2 engizwana nawo uyichuzela wena abangani obana yini umngani umuntu onepower yokukususa la ukhona akuse la ekhona uzwela ngithi ngithe qale ukuthandazele ekhoneni lakho wena uyazi ukuthi ukhole lapha kuthandazele ekhoneni lakho Nkosi ngicela ungiphuma hayi lo liquqaba lakho angikhulumi ngemkhovu mina ngikhuluma ngomuntu ozo ediveli ukuba besinesikhathi besizokhuluma samadoda uthi nginohlobo labangani olu4 yakhumbula imaths mina imaths ngangishaya kusayinumber line sayinumber line namashumi nemevu kwanele kwasolve x yabaleka mnganami kodwa ngiyakhumbula kwakukhona uplus uminus sign multiplication division sign
nabangani banjalo khona umngane o-minus sign uzomayinaza ubumnandi even ipartner khona ipartner u-minus sign uzomayinaza ubumnandi uzomayinaza into eziningi ijoy umayinaza ubuthongo umayinaza ukutholakala kini awusekho niyazula nazi nenzani khona u-plus sign othi uhlangana naye uyibona usunelenazi uyena hayibo imadoda umngane wami engicushisile wathi hayi mngane wami singayithola ilenazi kanti omunye uyibona unelicense omunye uyibona hayibonaka sengidrive kwimo hayi uyi-plus sign omunye uyi-multiplication sign mfethu waseva yena ungaholi uhamba na khona umuntu othi uhamba naye ungaholi umseva akuthe siyathelelana sabangani ngithe kuthandazele ekhoneni lakho umuntu uyalazi ihontsho omunye inkonzo uyakholwa omunye impepho lapho the list is endless yamakhona abantu akhona phansi komthunzi welanga kodwa into engiyithandazela engiyishoyo masitshela izingane no 15 16 17 18 yako 19 years kuyale ukuthi uNkulunkulu uthandazela ukuthi akublesse ngomngane oright nakuthina ngesesibadala kunama divorce amaningi akhozwa ukuthi ngizwana noSibanibani but angifuni ukungena lapho kakhulu angiphinde again kunama divorce amaningi mhlambe 60 something % ama divorce akhoza ukuthi sizwana noSibanibani makunendoda ngoba ngengilo ngithi awumemeza uNkulunkulu uzolokuthi uphi ngithe cela uNkulunkulu akulethele umuntu ozobe represent uNkulunkulu umngane oright umdala mongaka uyababona abantu uzozibona Zondo before sigoqe le lokhuzane yenyanga yamadoda umbuzo nje wokugcina bengifuna ukubuza ngoba ngiyakholelwa kulezi zinto ezenzakalayo esiyibona mihla namalanga angaze ngiyenze research but ukubuka nje abantu besilisa baye basontweni kungaba yini izathu bayaya but ngoba qhathanisa nabesifazana abaye emasontweni uzothola ukuthi inamba yabantu besifazane iningi kakhulu nabesilisa kungaba yini cause yalokho cause now upastor I think uyama phambi kwabo ubone ushumayeza abesifazane ngathi kwena ungangibiza umfundisi okay ya ish manje naku ngikwi-News Avenue ancoba ngilapha kwesami ehonje bengizoyiphendula ngalendlela le iqiniso ngithi kuthiwa the truth shall set you free yeah but it will hurt you first hayi ngeke awuzolokuthi nala kanti ubesethini ke message okay okokuqala indoda ayiwafuna amanga ngobe umaster wamanga ocela manje angishongo njalo ngithe indoda indoda ayifuna uyikhohlisa itshela iqiniso indoda yeah ungizwela kithi indoda itshele iqiniso truth 2 bese sithembeka thina siyibizele kulona iqiniso sithembeke the list is endless yezinto ke ezidala amadoda ukuthi esontweni angali kuningi okudale lapho but ke the day time will come uNkulunkulu uyabagcoba abantu left and right uyabona time will come la kuyokhulumeka khona iTruth engakazibona mangithi iTruth akazibona iTruth akazibona kunjengokuthi njengokuthi mina kusafuna uNkulunkulu angifundise mangimi phambi kwabantu ngishumayela uma kunamakhosikazi nosisi ngithi ngibafake enkosini bese ngifunda ukwafaka amakhosikazi kumadoda awo ngizwela ngitheni sibafundisa besifazane esontweni ukuseva abayeni babo umyeni uyaphenduka kalula ngokuphenduka ngokulunga komuntu wesifazane kunentshumayelo kamfundisi yikho angifuni ukukhuluma futhi ngathi ayizwakalanga uma unkosikazi wakho umbona irespect yaphezulu abantu besifazane esontweni basilalela kakhulu thina kunabayeni babo nina ezabafundisi yes teacher yes teacher angiyakuzwa there is why ngithi ngathi uNkulunkulu angasisiza sikuntshontsho kokuthi sibafundise ukubafaka kubayeni babo ukuthi abayeni babo bawoba as much as sibafaka enkosini sibafaka nakuthina ukuthi basiseve engathi ungakhona u2% ana o strong ongezi kanye bakubone kuyisono ungawahloniphi yeah songizwela ke ngoba ukulunga komuntu wesifazane elungiswe ileli yakhonje
kwenza indoda ithi ngicela ukukuphelezela kodwa ubukuhlaza bakhe endlini bese eduba ethi ngisaye esontweni uyabona nje nginento I'm sorry kusho lokho bengikwi prayer ka 14 days kade ngayigcina fast ngifonelwa umuntu eMpumalanga uthi unkosikazi wakhe bahilisisana bese ngimfonela ngocingo uma enginika into ngiyabona unkosikazi uyakholwa uthi unkosikazi wami uyahamba 15 days baya kwi conference nesonto. No, it was 8 days uyahamba 8 days baya kwi conference ngithi mina nishadile nonkosikazi uthi ngithi mina njobe ehamba ufila kanjani uthi ingabatshela kuba uthi abamkhuze ngalento ushadile uya kwi conference ka 8 days indoda ayijabule ngalento ngithe angifuni ukukhuluma ngalezi ihloko angifuni lezi ngiright ngincenga kuloko kwami kokumotivate ngifuni lezi No kuyazwakala sihleli no Pastor Sithembiso Zondo la kwi News Avenue Media sihleli no Pastor Zondo sikhuluma ngehloko ezihlukahlukene I think ihloko esilandelayo Zondo ngifuna ukuthi sisithide because sesiyayivala enyanga yamadoda ngenxa yesikhathi ngiyazi ukuthi nginingi obosafuna ukusho kuningi nami ekufunwa ukukubuza sibuye sikhumbuze njalo sikhumbuzana ukuthi siyabuza uZondo aphendule sibuze uZondo ngikwazi uyazi ngikwazi ukuphuza yabo nje ukungena olimini bethu umubuza awubuzeli wena kunabantu besilisa babuzela izinto number 2 nami uyangiprovoke la ukuthi yabona ngikwazi mina njengolwandle ngishunga lokha ngeliphela mina ngishunga ngenzani wanginika imicrophone nje ngazalwa ngiyiphathela umbhobho kanje bambe isandla nje nginama-answers nje abantu abahluphayo but ngicela ke kulelandelayo ngicela umuntu ameme awumeme ingane yakho meme isithando sakho nje ngoba akho umuntu ojajwayo la akho umuntu oshawayo sakhe isizwe kwi-News Avenue ngicela nje next week kuzona lezi ikhathi nizotshelwa kulezi ikhathi ngizobe ngikhuluma ngento engizocela abantu besilisa le ish yabona masithe nayo kuyicontrol sayithi kancane yabona nje sayithi kancane yabo kodwa nje engingavala ngako mfethu ngicela umuntu osifazane mefuna indoda yakhe uyithobisa iphela ukuqina akayincome ngifuna ukuvala ngalokho ngangibuza into eningi inebhadi indoda eshade nomuntu wesifazane ungayincomi there is why ogogo bethu bebehlala 90 years ubengambizi ngegama singa khona la kufuna singabelingiseli khona belungu hey John yasibizwa amagama thina mina nje uma uzongicela into uthi hey manje sithengi ngicela wenza ukuthi ngiyanqena kodwa musuthi hey Mthiyani ngiyakucela ish yabona kunento mfethu angazi ungithintephi uyabona nje mfethu uma nje ingakithenga iTV encane uBlack and White ungaloku ukuthi bazothina abantu ngalo Black and White uma uthi hayibo Zondo uyithathephi imali kulo Black and White uzongibona ngithi ngisukuma ngithi hayi ngiyola ngiDS kusasa ngiyola ngiDS kusasa wena indoda uyincoma indoda wayincoma indoda mfethu indoda iyohlala iperforma ngaphezulu kwesincoma enconywa ngaso inkosi ayibusise ukufundwa kwezo mhlambe nje kulona leso sihloko Zondo ngenxa yesikhathi ngicela sisiphere Zondo ngicela sisiphere nelokhuzana ngiyazi kuyazalwa kukhulwe abantu baphenduka izinto abayizona understand but ngifuna sicheke vis-a-vis indlela esontweni kufanele bamukeleke ngayo ingane uyayizala ikhule bese ikhulile ingane or ithi kuzale kuyini igcine igay o angazi ukuthi bayibiza ngani or noma ilist singene kulento ebucayi yeah and then ngifuna siphere nale oyishilo ukuze zame ngoba maningi lama topics zonke uzohlele silala so and siyakhuthaza ukuthi nabantu bukeli emakhaya or wherever they are ba suggest ama topic ungaphawula lapho Paul futhi kakhulu kodwa uyiyeke leyo kuphawula ukuthi sibuzile asibuzanga nje ngakho but hey usongifaka enkingeni ke musungena koma lesbian and gays but no sizobona ngoba iqiniso truth asixoxe ngoba asazi ngokukaNkulunkulu
enkulu-ke ukuthi Esontweni. kufanele Ya, sithini yazi, kanjani. sobona. I think ngesuku olulandelayo or ngesonto elilandelayo Sobaleka. soyibheka leyo behleli noPastor Zondo. Ungakhohlwa ukulike usubscribe uyilandele i-podcast le yethu. It's a News Avenue Media, le News Avenue Media. Don't get it twisted. Just tell your friends about us. Siyangena siyapusha. Siphethe uPastor Zondo. Ubone ukudlala uthola